ubuthathu ke bukaNkulunkulu lo bengibingelelayo. Hallelujah. Simethembile uMongcwele wa comforter, udirector wethu, imento yethu, teacher wethu osifundisayo. Hallelujah. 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 Umkhokheli omkhulu webandla wathenjwa amazulu. Mhlawumbe bakhona abakhokhela abangabantu, kodwa kuligugu, it's an honor ukhokhelwa umoya ongcwele. Amen. Siyam acknowledge ngeke senze lutho ngaphandle kwakhe, nokuncane kangakanani phefumulo wethu uyaqaphela ukuthi singenzi lutho ngaphandle kwakhe. Hallelujah. Ngenxa ukuthi uyena okhuluma kangcono emazulwini. Hallelujah. Hallelujah. Thizwe Nkosi uyasibubulela ebuNkulunkulwini, lokho esingakwazi ukuphumisela kahle yena ukusho kangcono. Hallelujah. Siyam acknowledge uMongcwele, sizawuthandaza. Siyam acknowledge abazalwane sihlabelela kule ndawo, kuleli tende lokuhlangana entabeni kaJehova. Hallelujah. Siyam acknowledge uMongcwele because no one can worship God uma enengadumisi. Akakho futhi ongathandaza bazalwane uma uMongcwele engathandazi. Ngoziwa abakhulile kuphela. Awusho ukuthi la singathi akekho bazalwane ongathandaza uma uMongcwele engathandazi. Amen. Akakho futhi ongahlabelela uma uMongcwele engahlabeleli. Hallelujah. Akakho ngisho ongafakaza bazalwane uma uMongcwele engafakazi. Obuza kuJesu wabona abafundi bakhe ebathuma ethambani, nibe ofakazi bami emhlabeni. Usethi ke kodwa ngeke nikwazi ukufakaza ngaphandle ukuthi nigcwaliswe ngomoya ongcwele. Uyacabanga simple thing njengokuyofakaza ukuthi uJesu ngimbonile, uJesu ngihlangane naye, uJesu bengihamba naye, babeyobe bekhuluma iqiniso. But the King of Kings, izulu lazi ukuthi akekho nongafakazi uma umoya ongcwele engafakazi. Ngabemukela ubuthathu bukaNkulunkulu kulendlu namhlanje ebusuku egameni lika Jesu. Lona Lord, we welcome you Holy Spirit. Siyakwemukela uNkulunkulu wezulu, wena umthathu emunye. Hallelujah. Hallelujah. Simshayele izandla bazalwane uNkulunkulu wethu. Simshayele izandla uNkulunkulu wethu. Simshayele izandla uNkulunkulu wethu. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Ngiyacela ngokukhethekile ukubingelela endlini bazalwane nje ngithi ngiyalibingelela ibandla lonke lika Kristu Jesu. Amen. Ngenxa ukuthi ngisezeke ngale nkonzo engize ngayo, ngiyacela unga-observe i-protocol. Ingakho bengibingelela uNkulunkulu nje special bazalwane because we are about to pray. Hallelujah. Sizothandaza bazalwane sesikhona entabeni. Ngiyazi ukuthi sesikhulekile thina ngokwethu, kodwa ke bayazi abajwayele ukukhuphukela kule ntaba ukuthi siye silimise kahle i-altar ngisho lona nomthandazo. Amen. Ngoba siyakulwela ukuthi singahlangani sihlukane kube sengathi azange sihlangane, futhi singahlangani sithi sithandazile kanti i-altar lethu belingalunganga. Angikhulumi ke nge-altar lakhiwe bazalwane elisenyameni, mhlawumbe ngikhuluma ngalento ekhulunywa ngabantu, kodwa ngisho a spiritual altar ukuthi ezweni lakamoya sibe connected kwi-frequency kaNkulunkulu. Amen. Uyabona into esizoyenza nje umthandazo wokuqondisa isiteshi. Mhlawumbe i-generation yamanje ayisawazi ama-radio, ama-FM. Ey'khathini ey'dluleke sikhula thina kwakukhona ama-FM. Uma ngabe uzolalela umsakazo othile, isiteshi esikwakufuneka uqondise isiteshi. Hallelujah. Kwakwenzeka umuntu athi ngifuna uradio Zulu, sibadala ke thina kwangakabi silo nokhozi. Amen. Athi umuntu ngifuna uradio Zulu, ogogo babesho nje athi ngivulele uradio Zulu. Yolicinga kuradio Zulu uthola ukuthi ungene eziteshini ezimbili, kulese singa ukhala kahle, kulese singa uyahohoza. Sanibonani bakhona kodwa sebengizwayo. Hallelujah. Uthi uyawufaka ku-90 bani ungene kodwa uze uthi awukhali kahle. Uthi uhohohohoza.
wena ungazi uyikhathazeka lokhu uzama duze kwakhona ulokhu uthi sigcina singavumanga ngempela until usuke ku91 uye ku93 mawuthi uyafika ku93 vele ingene ekhaxa into sanibonana haleluya ivele ikhale kahle bazalwane izwakala ukuthi yona ibifanele ukudonsa la ileyo nto ke esiyibiza ngefrequency bazalwane ileyo nto nje ngizoyenza uqondisa isiteshi egameni lika Jesu haleluya haleluya lenkonzo ke siyibiza ngeintercession I welcome bonke abaqala ukufika kuyona bazalwane amen sikhonza ngendlela ehlukile siqhumile nje babuzithi ukwenza into ehlukileyo haleluya ziningi izinto esikhathazeke ngazo iningi protocol yokukhonza esizama ukuyilandela njengebandla lika Jesu iyona lesifaka emgodini sikuyo namhlanje we're trying to get worshipers azohlabelela kuqala before sikhonze sayiprogram into yethu sathi qala abahlabelelisi bese kuza kuyogcina bezwi kwathi noma bengasekho abahlabelelisi abagcwele amandla kamoya ongcwele kodwa still sathi program ayime kanjalo sibhujiswe ileyo nto alibonga igama lika Jesu kwathi noma bengasekho abahlabelelisi abaphila impilo engcwele sadonsa abantu abanama voice amnanzi ngoba nje uyakwazi ukucula wena salusuthatha umbhobho ucula kanti umuntu akazani na Jesu bazalwane kanti kuhlabelela abantu abaphila impilo engcolile bathi uma behlabelela basifaza ngokungcola kwabo basikhafulela umoya ngoba umuntu bazalwane emphambi kwebandla elikhotha ukhipha umoya kuye alibonga akusili iphimbo nje masilawi minister kuma nomoya okuye lo muntu ophuma ufaza abantu namhlanje sinebandla bazalwane kuyafetshwa kuphela alibonga igama lika Jesu singabasonaka abangenayo kanti ithina nalabo abahlabelelisi bethu esithi ucula kamnandi awuthi ukuhlabeleliswa uthi ukunyakazisa kanti kunyakazisa umoya alibonga uyaqamba umuntu simnika uJesu thina eshumayelayo usaphethwa umoya glory to Jesus glory to Jesus ayikho manje esiyonga zalo sikhonzinto ehlukile oqala ukufika nje sisimchazela lokho I decided bazalwane ukuthi ngenze ngalolu hlobo into yami yaba nento ethi uma uNkulunkulu wangibize ngedwa wangibizela emahlathini uma wena ungangiphanga ukuhlabelela wawuthi ngizokwenza kanjani amen oseyamtshela ukuthi wena uyizwi lomemeze ehlanu mina ngizange ngikhathazeka ngokucula wena vula umlomo wakho ukhulume usho leyo ngoba anyway bazalwane uma sikholwa ukuthi akusumhlabelelo wenza into yizwi likaNkulunkulu pho yini sifuna umhlabelelo nalabo ungasekho bazalwane angisho ukuthi kungahlatshelelwa bafowethu madoda bazalwane bakhona abantu abathi uma behlabelela kunyakazitho sometimes ahlabelela umuntu angabe sadingeka nozoshumayela ngoba lo hlabelelayo ugwele uNkulunkulu wephethe amandla omunye usuke ephethe healing athi ubehlabelela bavele baphila abantu alibonga igama lika Jesu asikudli lokho asikubulali lokho kodwa siphiza isidinga kona alibonga igama lika Jesu haleluya haleluya no bazalwane ningakhathazeki kuzohlatshelelwa siyomsuka madoda yo kuzohlatshelelwa siyoni thula wena uthi du nginenkinga nje mfundisi umama ukuthi indumiso nginayo ifanelwe kimi iphimbo lami elingakwazi ukuyikhipha I can worship God mangiphambi kwakhe bazalwane I can worship God mangingedwa alibonga igama lika Jesu futhi ngihlabele engizwa ukuthi ngiphakathi ngikuya nje ngiphambi kwakhe ngamcala uNkulunkulu mina ngamcala uNkulunkulu ngoba mina ngizoshaya igoli emhlabeni angisini ukuzoshaya uround around manje into yamjalo nje mayenza into ifuna ukushaya igoli alibonga igama lika Jesu amcela uNkulunkulu ngathi sekwenzekile konke ngashumayela emhlabeni ngase ngimtshela ubaba emhlanganweni ngathi
yazi sisalelwe igole elilodwa esingakalilokhunja uNkulunkulu ngathi inelo ukuthi wanikeza uLucifer indumiso uLucifer wa betray uma betray awangaphinde wathemba umuntu wayo haleluya alibonga igama elinamandla haleluya uNkulunkulu akangabe sathemba umuntu ngayo manje ekuzulazuleni kwami la emhlabeni ngase ngihlangana naye ekhosha ethi noma uNkulunkulu anganinika yonke into kodwa akekho umuntu akamnika lento anginika yona ngase ngimtshela ngathi uma baba kufanele sishaye winning goal before uJesu abuyela emhlabeni igole liwina akufanele kube khona indumiso ayidedelayo emhlabeni esihlabela uSathanesu glory to God hallelujah ngoba mhlawumbe kuningi sekwenzakela isono igole lesono lashawa uJesu wawina ngibonga igama lika Jesu kodwa wasenga uJesu engahlabelelanga emhlabeni wasengithembisa kuNkulunkulu wathi ngoba uyicelile ngiyakunika yona hayi ukuthi ngisazoyithola alibonga igama lika Jesu bayazi abantu abajwayele Siyoni ukuthi isonto la nje lihlabekile bafowethu futhi ngakho singakwazi ukulireplace noma kanjani haleluya ngoba nami nginento ekhalala kimi amabhathini ekeyboard amen hayi yasemhlabeni kodwa uma umuntu ehlabelela ukhofa amanotes athile alibonga igama lika Jesu bese ngiyeza ukuthi hayi ishakho uyazi ke noma ngathiwa sihambile mayehlabelela umuntu ngenilelo kulolelo elikasibanba alibonga igama ngisuke ngisho umuntu owahlabela ngambona engena ezweni elithile wafuka washaya igoli ngalowo mhlabeleli ngiyazi kwagcina abantu alibonga igama lika Jesu manje kusazohlatshelelwa eSiyoni kusazohlatshelwa bazalwane emhlabeni mhlawumbe ngatheSiyoni kuphela ngoba asifuni kuyipolitika lento amen kusazohlatshelwa emhlabeni God is gonna raise worshipers yebo noma sesiphela ithemba kungathi sekubheda kanje kodwa uNkulunkulu sazobavusa abazalwane ngiyethembisa nganethembisa sazoniphekela bona amen engikwazi ukubafundisa amanozi but ngifuna ukubathandaza labazalwane bakhafulele into babambele ngesandla njengogogo esukuthi emsamu abantu abasebheda usuba nje ugogo eseyothetha abantu emsamu afike sekuba wena ungashona utho khulume yena alibonga akhulume yena athethe indaba nithi yenze njani ngengane nathula nje kahle kahle lengane nithi akwenzakaleni ngani kube uyena onyakazisa laba abantu abalele abakholwa ukuthi balele basemsamo batholakala emsamo alibonga igama lika Jesu manje siyokwenza into enjalo bazalwane ngalolo suku ngalelo langa kuyokwenzakala into enjalo haleluya praise the Lord manje ngizama ukuchazela umuntu oqala ukufika nijwayele bazanele order amen until izibe right ngalelo langa so uphosela umuntu ubhobho ongebani bazalwane hayi odumleyo ongebanje haleluya so masiqalaza kanje thina bofake bese siyibona nathi ehla phezulu kwaleli yakhala sisuke lombhobho sesithi awuhlabelele nje usho noma yini noma engegagu bazalwane noma engenaphi imbelihle kodwa asho lento edilikayo ehlala phezulu bese bakhotheza kalawo siyakulangazelela uNkulunkulu lokho emhlabeni glory to God umsebenzi wenkosi kulimele bazalwane ngenxa lezo zinto we decided ngeSiyoni ukuthi ke siyokwenza okungajwayelekile bazalwane alibonga igama lika Jesu angisho ukuthi uNkulunkulu akadunyiswa sayicelela ukuthi uma usekhanje ugeza uza kule nkonzo uvela uhlabelele ungene egiyeni lapho uqamba ufika la ubuso right isenje lesiyobazalwane intercession ila siyibika khona sesikhona uNkulunkulu waseSiyoni sesikhona God of Zion haleluya sizoyiqinisa uNkulunkulu njengoDavide eyenqabeni amen Zion was a stronghold amen now David ayefika iqinise khona alibonga igama lika Jesu ikhona indaba eyafundwa la kade sigcina ukuhlukana eyakhulunywa amathisa sasikhuluma ngabajebusi wasekuthiwa uDavide wadelelwa amajebusi ethi uma ecabanga ukuthi angangena
awaxoshe kulelizwe ahleli kulo bamedela bathi uyobulawa zimpuputhe nenyonga wena. Amen. Sanibonani egameni likaJesu. Babekhaza ukungeke azakwazi ukungena. But lithi iBhayibheli uDavide wezwa lokho wayisenqabeni. Alibonga igama likaJesu. Wayeqinisa enqabeni eSiyoni. Emva kwalokho wasukuma wangena phakathi. Waqala ngazi impuputhe nenyonga lezi okwakuthiwa ziyombulala. Ngoba nakulo mthandazo sizolanda amandla bafowethu. Ukuyobulala izinto ezithe ngeke ungenze lutho. Ukuyokuba izinto ezithe anginqotshwa mina. Hayi bazalwane sengiyakhuluma. Praise the Lord. Amen. Okhulekayo lithi iBhayibheli okhulekayo kumele ukholwe ukuthi uNkulunkulu ukhona. Abese yakholwa futhi ukuthi ungumvuzo abamfunayo. Abese yakholwa futhi ukuthi uyo wathi basikhuleka egameni likaJesu noma yini esiyoyicela uyosenzela. Manje sisi siqondisa leso stage nje ukuthi ke mhlambe kungenzeka ukuthi singasodwana emakhaya sithe masifaka istage sahohoza noma besibizela igama likaJesu kodwa kulezi insuku sizokhuleka emandleni akhe iphethwa into kulezi insuku ethi hayi madoda bazalwane leli igama lehle ezulwini linamandla uNkulunkulu walikale emazulwini ebenkulunkuluwini waya wonke amandla akhona nayisazovela walibika amandla wenza sure ukuthi ulinika amandla angaphezulu kwa wonke amandla ayike into ekalo uNkulunkulu ngayithatha kancane mina ngikhuluma ngento ongathiwa kungenzeka ukuthi kwenzeke imistake. Praise the Lord. Manje sikhuleka siqonda kwakuya konke nokwakusazovela ingakho singa-intimidatwa na izinto ezivela manje kube ngathi zinamandla kube ngathi izosiqeda abakaJehova baqede singabakhe thina sibona bomuntu thina sibona bakulelizwe thina sibona nje bomuntu thina siyinzalo kaJehova siselwa nguye. Sanibonani sanibonani njalo kaSimakade njalo ngikhuphuka nawe ngiyokumisa endaweni right isithandazo because kufanele ugqoke i-identity yakho ithi iBhayibheli uEsther mezongena enkosini yocela into ayazi ukuthi angeke akwazi uyithola kulezi kwaqondisa isiteshi basekhaya alibonga igama likaJesu lento yenzo uEsther uqondisa isiteshi ngathi frequent kwakonje yini ezongenza njengoba kuthiwa akekho ongangena enkosini kulesi sikhathi uyaziwa selokhu umbuso wabakhona kazi noma ngathiwa inkosikazi awuvumeleki but uEsther bazalwane watholakala nje yazi nangikholwa ukuthi bangaqondisa isiteshi bese ngiyongena enkosini amaJuda azosinda. Hallelujah. Ikhona into engenzeka. Jesus. Alibonga igama likaJesu. Lokhu yakufasa utshela uMordecai ngalekelele ngithandaza. Alibonga igama likaJesu. Akasithi ukuzila ukudla kwakuqondisa isiteshi. Alibonga igama likaJesu. Wayefuna ifrequency azoma kuyo. Ukuze angene enkosini. Lento ayifunayo angabuye lambatha. Kodwa abuye eyiphethe. Alibonga igama linamandla. Nathi siqondisa isiteshi. Uyabona lento ethi wagqoka ingubo yobukhosikazi. Wagqoka ingubo yakhe. Hawusanibonani. Ingubo eyamchaze kude. Mina ngivumela ngixoxele ukuthi ukuba kwagqoka noma yini kwakuyoba lento ethi inkosi yayingekwazi ukumrecognize kude. Abese ingameluleli intonga. Ukungameluleli kwayo intonga bese kusho ukuthi ufanele ukufa. Ngoba uma endaweni errong ayikho into emenza arecognize. Jesus. Ukhona kodwa yena ozongizwa. Hallelujah. Ukhona ngoba kukhona indlela esiyimisa ngayo masiya uNkulunkulu bafowethu. Uyazi sometimes akusona amagama amaningi okuthandaza. Ingakho kuthiwa singathemelezi. Angisho ukuthi singathandazi bazalwane. Angisho ukuthi ungathandazi isikhathi eside. Kodwa ngizama ukumisa ngiqondisa isiteshi ukuthi imangaliso esayibona nesifuna ukuyibona abantu bazo imfihlakalo behind yayithini. Alibonga igama likaJesu. Esther wazila ukudla wathatha isinqumo wathi ngizofasta ngizila ukudla noMordecai bamzilela ukudla. Okwesibili bazalwane
wayesegqoka ingubo yakhe alibonga igama lika Jesu ngoba ingubo washada ngayo wayiphatha kahle ungasibona singazenzi izinto ezirong samukela ivangeli engcwele sithi sokuphila ukungcwele size siyosithe senzela ukuthi ingubo isiqondisele istage yenzela ukuthi ingubo ingenzi uNkulunkulu angidubela into ngoba ukungcwele bazalwana yikho into enza uma ufuna ukwenza uNkulunkulu abebuthaka tshela imfihlo namhlanje if you want to weaken God njengoba uNkulunkulu ongebuthaka kanje angeke kwenze futhi abebuthaka but ikhona into emenza abebuthaka uNkulunkulu hayi ubuthaka bokuhlula ukwenza izinto but ukuba weak angazi ngizokuchaza kanjani bazalwane uma ufuna ukumenza uNkulunkulu akhothama make ngisho njalo uNkulunkulu bazalwane uyakhothamela ubungcwele imfihlo nje thina bofeyithe ukuthi sime kuze kubeka lokho nokuthi sikwazi ukungena kuNkulunkulu uma siya kuNkulunkulu sibuye nezinto ilento ethi ngigade kahle ingubo yokungcwele ngoba iyona yenza ngelulela intonga nginjengalapha uma ungcwele uNkulunkulu ufana naye yaza bazalwane ukhalisa ingelosi ake ngikhela khona umuntu okhangayo lapha iholiness ke isuke ngesiyinto iba ilight bazalwana azi ngichazela lezinto zasezulwini bakithi isuka iyinto ejabala njengoba evinjwa amakherubi namaserafu nezidalwa ezini simphambi kwakhe bazalwane kanje uma kukhanga mina ngale ngemuva angithi ngisuke ngisithekile zingisithile ngenkazimulo nangobungcwele bazo but uma ngikhabuka ngivele emhlabeni alibonga igama lika Jesu haleluya kuba nelight ekhanya ukwedlula le ephambi kwakhe kuba nelight ekhanya ukwedlula eyendaba kuba nelight ekhanya ukwedlula yamakherubi angithi phela thina bazalwane akasinikezanga iglory yengelosi kodwa wasinika iglory yoNkulunkulu bakhe alibukusihlale kahle lento yethu ukuzikhale kahle emhlabeni ukuzikhazimule kahle lento hayibo thina sinenkazimulo edlule amakherubi uma ezodala thina wathi asenze umuntu ngomfanekiso wethu akasenzanga ngomfanekiso wengelosi manje iyo lento yenza mangiqhamuka ilight yami iglory esuka kimi ngoba iholiness inkazimulo nikhona bazalwane ukhazimula kuhlangana le glory engenayo iattract lela esihlangeni sakhe abe sethi the dance ngelosi oh ungabona sakuthatha kancane ukuphila ubungcwele wathi wakushona utho isidala lesifa ngekudala ayithina sigcinele lokho ukuthi sifuna ukuyongena phambi kaNkulunkulu wathi uNkulunkulu akenikhala khona into engiyibona naNkulunkulu eqhamuka yazi bese kwenzakala nidalo sesulu naso zikade simvimbile simdumisa bazalwane zibheke ziphenduke ibheke emuva ukuthi ukhuluma ngani vele bayibheke emuva ibona umuntu sibona ofake bazalwane angifuni kuyikhomba kude ngoba ngikhuluma inzobe ethu sithi bayiphendula sibheke uNkulunkulu bese siyangibheka bese siyangibheka sithi ubantu uNkulunkulu sithi ungwane sishona ngisho mazibona mazulwini siya kuNkulunkulu ungeza abantu ahlabela emhlabeni wayine mfihlakalo lomuntu owahlabela emhlabeni ethi kuyophakamisa idalo ezulwini masifika khona ayithi siyofika ke sesifika sihlala khona singaba khona sihlala ngokuvakasha siyamhlanganweni soba mhlambu idalo siyambheka amakherubi aphinda bheke yena bheke thina abheke yena bheke thi manje lo uNkulunkulu ofana nawe uNkulunkulu akwelulela into athi sondela ubika indaba yawo senibonana inzalo njalo mina haleluya ngoba ngithi inzalo ngasibakade hawu ningahambi nidelelwa izinto emhlabeni
abakhethekile ngingabapristi bobukhosi basenkulunkuluwini hayi nobasemhlabeni kodwa phezulu emazulwini alibonga igama likaJesu haleluya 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 asimejeni bazalwane ngeholiness sizothandaza siyameja njalo ngithi siqondisa isiteshi kumisa kahle yilabo bantu okwakushiwo ukuthi cela noma yini yokuyenzeka alibonga igama likaJesu haleluya so cela noma yini yokuyenzeka iholiness bazalwane iglory kuNkulunkulu ingakho masithanda sithi wena okhazimula ngobungcwele uyayibona leyo nto akusiso nje sisho usamsanibonana mhlawumbe wazokuhlabelelayo kusho kanjani ikhona leyo nto bazalwane ukhazimula ngobungcwele iglory neholiness into eyodwa so banjalo bamdumisa malithi ufuna bayokhuleka kuye ngomoya nangeqiniso yilezo zinto ezimbili ekwazi ukukhanda lolo hlobo lomuntu nikhona bazalwane lo muntu umoya lo muntu uyiqiniso uneqiniso kuye abesethu uJesu bangcwelise ngeqiniso angithi iqiniso nje bethu ufuna bazomkhonza ngoba abazokhuleka kuye ngomoya nangeqiniso usho uma beneqiniso iqiniso liyakungcwelisa niyezwa bazalwane niyezwa bazalwane ukuthi singcweliswa kanjani bese kuyakungcwelisa bese ukubukela umoya oright niyezwa bazalwane bese ngomoya ungena phambi kaNkulunkulu yokhuleka ingakho ubungizwa mangiqala akekho ongakhuleka umoya engakhuleki akekho bazalwane amen akekho ongathandaza uma ethandaza unjengomuntu okhuluma ilanguage engezwakali yobona umuntu ezabe ukukhuluma namazulu kanti ungumsuthu ubone nje ukuthi kuyaduma nami seyidumela nje bazalwane bakhuluma besuthu nami ngiyaqalaza nje ngibheke secela imbuzo ukuthi basebenzina ngizwa lutho makusa sonke amen kodwa ngibuye ngitshela sekuzwa angizwa kuthiwa amen haleluya ngoba ilanguage angiyi-understand unjalo umuntu okhuleka uNkulunkulu bazalwane engamile ebungcweleni usuke emuza uNkulunkulu khona ulimi alikhuluma kodwa angim-understand angimuzwa ukuthi amen sanibonana egameni likaJesu isiteshi lesi engisiqondisayo bazalwane sinabantwana bakaNkulunkulu sikhethekile kuye amen ngiyacela ukuphinde ngikugcizelele ngiyaphinda sizokwashintsha amavesi amaningi bazalwane nangibonile ivesi elilodwa lihambisa umuntu ezulwini obuza kimi amen ingenawo amavesi amani fanele ngize masterishe lonke iBhayibheli before ngihlangane noNkulunkulu amen sizothela bazalwane i-altar of prayer ke la ikhala lodwa ngithi i-altar lomthandazo amen maqala unyaka sathi sishanela umlotho omdala sizobeka omusha umthandazo kabazalwane prayer is an altar amen angisho ukuthi umthandazo la siyakhona indawo okushintshwa kuyizinto amen sithi ke ngesingisi praise an altar of change haleluya angeke mina ngifuna ukukumisa kahle ngithi ngiqondisa isiteshi yazi uma ukhona lento izokushiya ne-challenge mawukhona if you have faith uma une-faith mina ngiyacela ukukhulumela uNkulunkulu vele-ke emhlabeni ngathi ngizokhulumela uNkulunkulu angeke kwenzeke uthandaze ngempela kuNkulunkulu ukhona wena umkahle isiteshi sakho siqondile ucela utho uNkulunkulu angalwenzi sacela ukukhulumela uNkulunkulu bazalwane mina ngiyazi khona izinto esiy'cele zangenzeka njengabantu amen mina ngiyakushiya ne-challenge ethi hamba ubheka isiteshi besimkahleni hamba uyibheka wena ukuthi ubumkahleni ngoba uNkulunkulu akasisi isitha sakho ubaba wethu uyasithanda uzathi celani nakalokho akaceli uyangicabanga ukuthi uyena uyasicela ukuthi asicele bathi nakalokho angakaceli abe siyasitshela-ke inkinga ukuthi uma nicela kabi haleluya ayisizothandaza bazalwane lo mthandazo suka siwenzela ukuthi in case intshumayelo yala ekhaya ingakuhlali kahle udecide ukuyishiya la kodwa okuba ukuthi okungenayo ukutholile lokho kade ukufisa enkosini silunge kakhulu nkosami la kasinomusa uNkulunkulu la ekhaya ilona isimvulo yakhe kubo bonke ababi nabahle sesithi noma uNkulunkulu sinawo bazalwane umthandazo la isiyoni othi wokwenza uNkulunkulu ubenzele niyezwa bazalwane ubenzele ukuze bakhona Jesus amen kunezimangaliso nezibonakalisa uJesu azenzela ukuthi abantu bamkholwe wayengazela ama miracle kodwa uthi lezi imangaliso nekuthi ukuze bakholwe
Amen. Manje la esiyoni mawuza la sisuke sesithandazile sathi uNkulunkulu umuntu ozokhuphukela la kunento ayidingayo. Kunomthandaza uthandazewe iyedwa wangenzeka. Bese ngithi ngiyathandaza bakuthi mhlangabeze. Mhlawumbe ke ungamsambuza nezono lakhe, ungambuzi ukuthi uvela ukwenze uNkulunkulu. Ukuze azi ukuthi ubeyinyukele kuJehova uNkulunkulu ophilayo. Usayakholwa ke ngenxa yalokho. Amen. Hallelujah. So ngisholela ukuthi ningakhathazi ingakho sa-decide abazana ukwenza le session. Ngoba yabona le session ayikashuma yesimuntu. Ayikalahli umuntu ngaphandle. Yabo sisazobuya sishuma lesikhahlele sikhiphe esikhipha sokulahla ebuwahla khambe nomfula. Yabo njengoba imvula zina nje umfula iyangenisa ngiyakutshela wena. Khona izinto zabantu ezothi hlizi hambe nomfula. Manje suke senzela ukuthi kodwa okungenani ukuthi ngikhuphukele kuwe uNkulunkulu. Kukhona into ebengiyidinga alibonga igama lika Jesu. Bengizothandaza. Amen. Bese ke baselana uNkulunkulu uyayenza leyo nto alibonga igama lika Jesu. Manje ke ngivumeleni ngikhulumele uNkulunkulu ngimphezulu ngoba imistake esiyenzile thina bashumayeli. Ngithunyiwe ke vele ngicabanga ukuthi this weekend ileyo nto sizoyenza bazalwane. Amen. Hallelujah. Kodwa ke sokuchaza uma kuqhubeka isikhathi nema session siqhubeka sikhonza. Amen. Bazana kuzolontshwa noma emhlabeni kuzombulwa ilontshwa nje uJesu, but kuzombulwa into ethi konke sikuzwile nesikwaziyo njengamanje ibandla line ball possession kodwa liwashaya amagoli. Ivangeli elishunyayelwayo ele ball possession. Bakhona ababuki bebhola abalazi ibhola. Ivangeli elishunyayelwayo ele ball possession. Yabona lelo ukuthi nilibambe kakhulu ibhola. Yabo lilokulikithi ibhola. Yithi yabo. Yabo thina basala ngeke usenze lutho. Bona noNkulunkulu iball possession kodwa abekho abantu abashaya amagoli. Leli bhola liye emapalini. Glory to God. Hallelujah. Uyabona lana sizohlangana noNkulunkulu ophezukonke. Njengoba enjalo engakadayi lutho niyezwa bazalwane. Engakahlala emntwini aqala ahluleke. Aqala bebuthakathaka nikhona bazalwane. Sizohlangana noNkulunkulu engakabi inyama uliswi. Esayimele yodwa before angene enyameni. Ngoba uma esengene enyameni kunezinto kunobuthakathaka obasebuvunyelwe kuye. Ukuze ahlangabeze thina. Angiyiyekeke le ball possession nemthandazo yala isiyoni izoshaya amagoli. Sifuna ukushaya umthandazo oshaya igoli bazalwane. Uzothandazwa uwe. Njengoba uhleli lapho phansi iqala uyibambe into yakho. Alibonga igama lika Jesu. Hallelujah. Ngike ngathi mangisenya ukhasela ngathi ngifundisa abantu ukuthandaza. Kulezi insuku ngathi ule khona into esihlukanela ngisho ngathi upray above. Niyayikhumbula bazalwane? Ngathi pray above your situation. Don't pray about. Amagoda washawa la kwa about. Kwa about kukhona iball possession. Sanibona. Ile nto ethi jaya ngakafu lokhu ngilibambile lona ibhola. Sasuka enyaweni, hlala ngisese skimina ngaphuma. Ngisambona uNkulunkulu exogoza. Ngisambona nje ngigcinile umphefumulo wakhe. But ungakahlangani nawe phakathi. Ungakahlangani nento uNkulunkulu ayisho. Ungakayiboni izinto ayikhulumayo ngawe. Ungakahlangani nawe mandleni akho. Ungakahlangani nawe Jeremiah athi ngakakumbi ngakwazi. Ngoba namhlanje uzonqotshwa uJeremiah sebehlangene naye. Ngoba lo Jeremiah umbili ophile emhlabeni. Khona uJeremiah ophile engakahlangani noNkulunkulu. Wahlangana naye ethi hayi mina ngikwazi ukukhuluma. Kodwa bese behlangene behlangana for the second time ngoba emaphakatheni babazana. Base behlangana la ngoba kuno Jeremiah kufanele bahlangane noNkulunkulu wabo. Glory to Jesus. We are the Jeremiahs namhlanje ebusuku. Sizothi yebo wasibupha wasazi. Kodwa sesiqala ukuhlangana nawe ephakatheni yise lapho owungisekhona ngoba webandla kaJesu uqoba kwakho kulowo muntu. Discover that person. Ngekuphinde uqotshwe lutho. uNkulunkulu akathumanga umuntu emhlabeni uzohlupheka safu. I refuse bazalwane. Melene nepoverty.
awusoyikhipha ebandleni likaJesu. No, kwathiwa sohlanganyela inhlupho, hayi poverty. Sufferings, not poverty. Ama-sufferings ukuhlushwa nokuhlupheka ngenxa yeqiniso levangeli, hayi poverty, indlala, hayi. Wangashiwo leyo nhlupheko, iBhayibheli alisho leyo nhlupheko leyo kulala ungadlile. Hayi ngiyazi esayivuma, ngiyavuka nawo omkhulu bethu abashumele phambi kwethifa. Kulungile, they are time, banama-rewards, banemikhala yabo abayithole kubanapha ngenxa yevangeli. Nathi sesandifakazela abafowethu, into enza ngisho ipoverty ukuthi yangithola ipoverty. Ipoverty ngiyakutshela ngiyigqokela amaguzu, ngifaka iguzu lensini vele kade ngayiqala. Uyazi indaba mfundisi usho ukuthi iyangiqala ekhaya, ngasalela enhluphekweni, ngayazi nje indlala, kodwa ukuthi yami indlala kuyasiza lokukhula, ngoba you get to understand. Yazi ukuthi uNkulunkulu wenza ngamaboko ukuthi uJesu asalele kwambazi. Yabona uNkulunkulu manethinto wenza ngisho kusasa, namhlanje ngeke, kodwa makusasa ngizobuya semingisu uJesu kwazalelwa kwambazi ukuze futhi ukuthwala ugodo. Ngoba lento yakhe nephakade lakhe nalento ayizoyenza inogodo phakathi. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Wayengazalwa konesi, wayengazalwa kodokotela, wayengazalwa kosebenza ngegolide, kodwa wazalwa kwambazi. Ngoba uhambo lwakhe lwalunogodo. Glory to God. Watrain uJesu, wathi umfana wathi ubaba baba lapha mfana ugodo, usamsoka ulehla thithwala ugodo, luhambela umsinda, luhambeliyo, abuye athi baba sengikhathe luhe ugodo. Kanti uyatrain uJesu. Yazi lento engiyishoyo mhlawumbe izokwenza uyeke nokusonta indlela owazalwa ngayo. Khohlwa manje, forgive yourself, forgive yourself. Noma ngathiwa wazalwa ubaba wakhe kulahlile, kwakunesizathu, wayifuna uthola ubaba kuye. Forgive yourself. Noma ngathiwa wazalwa nge-rape, seku-right manje usukaKristu. Thina sala indoda engenababa emhlabeni. Joseph phela ngamzala uJesu, wena ucabanga ukuthi kwakhulunywa kuthiwe ngayo emhlabeni. Hathiwa nangu lo umama wakhe kusho ukuthi waresha umuntu othile, usenkamba manga, usethu umoya ongcwele. Ngicabanga ukuthi le ndaba kaJesu siyayikholeka njengoba siyazi manje. Babekhona abantu njengakulezi insuku abakhuluma bathi unkamba manga lo usethu kujenje akakhipha iqiniso. Ubani bakwekhaya, ubani lokusho into abadinga John nami kusho ukuthi khona umrephi. Yasalela ugodweni indoda msiyema phasi ke. Ngiyasizwa into efana besiyasisho. Ngale kosenga. Hawu esiyona sikhuluma izinto ezingaka. Siphenduke sibese kanti uzalela kwambazi ukhula nje umfana uthi ushayina amamasela okusithwala isiphambano. Kulungiselela ugodo uzolithwala ngelinye ilanga. Uzalela kwambazi uJesu. Uyacabanga ukuthi ukuba wazalwa umuntu okhanda igolide wayizoba ugejile. Glory to God. Ngoba indaba kaNkulunkulu yayisivela iqedile. Kwangafuneka umuntu ozokhanda igolide, kodwa kwakufuneka indoda yogodo ezolithwala iqedi yobethelwa kulo. Glory to God. Ingakho uJesu engakhwithanga, ingakho engagive up. Noma nomsindo wayicabanga ehamba noyise bese hlathi ngathi ngiyalazi ugodo ukuthi ngwila kusho ukuthi angisazi ukuphakama, ngiyaphakameka ubuye uliqoshe. But forward.
ngasalelwa kuyo. Hey mfundisi usoba ngithe mase ngihlangana nezinto lapho bizwe sengibisiwe zangifica izinto yangifica indlala yazi into enze ngangashitha ivangeli ukuthi kwakuyi order kaNkulunkulu ukuthi ngizalelwe endlaleni. Manje ngathi wena ndlala ke ngiyayazi indlala ngiyakwazi ukuthwala ugodo lwendlala. Ingakho ngizoshumayela iqiniso levangeli noma ngalala ngahlile zobe ngaqali namhlanje. Glory to God. Zafika ikhathi sithi buyele emuva, zafika ikhathi sithi shintsha iqiniso, zafika ikhathi kwakungekho umuntu. Ngake ngatshela ngangidla amakhekhe kaShelele, ngangidla amahana nathi into engasuthisi. Kodwa wasikuthi indlela ngiyijwayele. I couldn't go back. Ngathwala isiphambano sami, athi ufuna ukuzemva kwami makayidele, athabatha isiphambano esami kwakuyileyo ndlala. But ngayithola ifethu. Ingabe kaNkulunkulu ijikile ngoba nakushila into engekho kanje emhlabeni inhlala. Hayi ngoba bengalazi ukuthi balaphile. Kwasikuthi bazala amanesi nodokotela. Hawu thina sazala izinto zasemachadini. Izinto ezazisiphathela ukudla komlungu. Lelinye ilanga na umlungu mangasala. Owami ke mama wami umlungu wayenezinja. Izinto ayiphekela ukudla kwazi abazo belungu bayithandaza linje bayithandisa komuntu inja ihle kancane yamcabanga epheka phakala izinja ukudla angakwazi ukunika izikhansi zakhe. Hayi makhathazeke angibhlungu kwakukhodo kwakufanele ngizalele kwambasi. Glory to God. Kodwa siyambonga ukuthi wasinika uJesu. Siyambonga ukuthi wayelokhethe ukholo uNkulunkulu. Siyambonga futhi ukuthi kuleyo ndlela kasange madlozi ngoba indlela yayingamenza kusala ngisenthatha noma yini. Glory to God. Kodwa wama waqinisela kanti kulungisa uJesu ulungiselela ukholo. Manje yikho ngizwa ngithi poverty ngigqokela amaguzu. Zoyixoshe emandleni kaJesu. Hallelujah. Ngiyathandaza mina ngikwazi ukushumayela into engikwazi ukuyenza ngicela ukuthandaza. Amen. Ukuthi ngithandaza isiteshi siqondile manje masiqondile uzwe indaba zakhona lokhu umisho bese ngibuya ngizonixoxela. Alibonge igama lika Jesu. Haleluya. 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 Mina ngamcela uNkulunkulu bazanginika ngayithandaza lento. Ngathi uNkulunkulu ungariski ngabanye abangakhulelanga kwambasi. Ngoba ngeke bakwazi ukuthwala ugodo. Glory to God. Ngathi ke ibandla la ngathi sekwanele. Asho nje ngathi sekwanele. Asekwanele mamkhosi. Ukuthi abantwana baNkulunkulu sidlulwe zinyanga. Umuntu ahlaba imbuzana, ahlaba inkukhonyana athi mina kade ngisemsamo izinto zami ziyangilunga. Kodwa thina esachithelwa igazi. Elinqabile kangaka. This kind of blood. Sithi uma siya kulo sibuye sinjalo. Uma igazi la inkukhu likwazi ukuxosha indlala kubantu. Baceba abantu bagibela imoto ezinkulu bahlale intesi basibukele aselanga zona. Kodwa uNkulunkulu sesihamba bafowethu ngoba siyahamba emhlabeni. Asizukusibamba kodwa sesihamba. Sesigoduka. Hayi goduka khona siyahamba anytime any minute. Yahamba phela oyibuthe phela ngabona sihamba kodwa sesigoduka kufuneka isoto elizothi ngempela lo bebe ngabantwana bakaNkulunkulu isekugoduka ekufeni kwethu ufakaza amahedeni. Amen. Hallelujah. I-praise and altar of change la kushintsha khona izinto. Number 2 into ebesizoyithandazela bazalwane umthanda zokuqala ukuthi uNkulunkulu uguqula izinto ngami nangathi esingeke ishintshe umuntu. Umhlaba osushilo ukuthi ayisoze kuzajika ziyoma nje kanje kuzibephakade. There is a God namhlanje kuleli okwazi ukushintsha izinto ezinjalo. Wena ngenza into eyodwa nje mangikhuluma ngiphi ukukholwa. Please ngiphe nje ukukholwa. Uthi nje uNkulunkulu ngiyakholwa. Kodwa sisu ungakholwa kwami. Noma nje uthi sengiyakholwa balo mama usho njalo. Nami lo mama ethi uma wena uNkulunkulu kwazi ukwenza lokho nami ungangishinga phansi. Nami ngiyacela uNkulunkulu ngithi mina izinto okwakuthiwa ziguquka ngathi azishintshe.
endlu. uNkulunkulu oguquka uhambela abantu bakhe ngoba sifuna ukumkhonza kahle bazalwane. We want to boast about our God. Number 2, sizohlangana nathi emaphakadeni. Uyidizelela uNkulunkulu kimi lento kulezi insuku. Uyamdinga umuntu okwazi ukuconnecta with destiny. Angazi kuthiwa kodwa usaba ingisi lezi ziyahlupha nazo. Njalo masihlangana la eSiyoni ngiyacela makadula ungalenzi iphutha lokunga connect ephakadeni lakho. Niyazwa bazalwane? Ayikho into esokunika yona ukuconnect. Mina ngithi hlangana nawe emaphakadeni. Sengishilo uJeremiya wayizelo uyise nonina kanti ungasephakadeni. Umephila waphila azukuthi yena uyilo Jeremiya. Until kufika uNkulunkulu kathi mina Jeremiya ngakakubumbi ngakwazi. Ngase ngiyabeka u1 2 3. Mina ngikwazi umprofeti. Lento osungitshela ukuthi awukwazi ukukhuluma angazi ukuthi uyithathaphi. Wayesethi ngiyavuma izwe ozalelwe kulo nomhlaba ofikele kuwo ufike wakutshethwe na ukwazi ukuba ukuthi. Kodwa mina uNkulunkulu ngizile ukuzokutshethwe ubani wena. Na uNkulunkulu ebusuku uze kuwe nawe. Hlangana naye ephakadeni. Isizathu bazalwane thina bafenda sinayo ijealous ngoba asifuni ukukhonzwa. Asifuni ukukhonzwa, asifuni futhi uzusinika ama1000 ama2000 uthi unike lento yakho. Sikupha mahala nathi sayithola mahala. Futhi kuyinhloso yami enkulu. Ngoba angithi mina ngisitha sikaSathane yabo. Manje into nje engifuna ukumcasula ngayo uSathane ukubona ofaith abaningi emhlabeni. Mama yathi ngicaba ofaith kulungile athi nangobuya athi ancaphe mayincaphe. Ngoba manje iya manifest talent iyanda. Makade ukhathazwa ufaith oyedwa. Athola sekukhona abantu abaningi abamkhathaza ngendlela eyodwa. Noyo uwe. Amen. Ayitendo sofa thina sishiye la. Ucoba lifuneke emathuneni, ucoba ufanele ufike emathuneni uempty. Manje fanele silishiye la. Amen. Into eyenza bazala no faith bami. Athi nayikho into engileshona bazala angeke ngize ngife noma yikuphi. Ngiqinisile ngiyaphinda namhlanje. Mina ngifundisa ushoba ngasho phongolo ngelinye la. Ngasho phongolo lebathakathini. Asophongolo ngathi mina ngakhuluma ngapha kamakhelwane simise imvusele kukhona ushembe ngapha inyanga ngapha yini ngakhuluma ngasho ngathi kodwa kodwa uJesu ngathi indaba yinyanga into engathi abathakathi into ngathi ushembe ngathi into ngashebusu asengiyahamba ke sengiyola ngathi ke onemfene ngayigibeleke manje onovaselina ngawuthathe oqale kusanga othakatheke manje asihlangane ebusuku ngase ngidiclare ngathi sasa ntambama ngo6 ngizobeka impulpit ngishumayela akekho ngangibula ngase ngiyabuya ngo6 wangakusasa ngase ngiyabuya ngo6 wangakusasa umzala lesasinayo lapho kodwa mamfethi ubuwazi ukuthi ngapha kweshembe angithi ngiyayifika la ndazo athi ubuwazi azothi ngitshelile asethi hayi phela ubaba uNkulunkulu lethu ngathi noma ngathiwa bengazi ngathi anesabi ngathi kusasa ngo6 ngizobeka imile lepulpit ngizobe ngiphila yey bazalwane nansi into engafika thathani igama likaJustin namandla. Glory to Jesus. Lathi nizomazulwini namandla. Akoshepho ngama akomthakathonga ngama akontongoloshe akonyoka nabathola ngenyonga ayithina asikhonzele ubhali asikhonzele no ashera thina singabadala sikhonze into edalini thina
isho Jesu inkanyamba isho Jesu inhlwa isho Jesu no esimamukele lo lesikhuleka kuye lo lesikhonza yena uJesu alinganiswa nobani bese yalingana afaniswa nobani bese yafana uJesu hayikhona madoda hayikhona kwavuma iHades phansi iHades nokufa kokhipha abafileyo kwathi abalandwe yilamandla kaJesu angangikwazi ukubagcina kwabakhipha ngoba babelandwa amandla amakhulu wena uthakatheke Yesu hawuphela mnangizona ngaba ngizonenza yonke into lapha siyagqoba senza konke okunye siyakhifa siyancinta amandla lawo siwancinta siyakhifa imkhokha siyagaba siyakhifa la siyagaba wena nalo ungabo nasinga awuthakatheke wena glory to God whether spiritually physical awuthakatheke nomkhathi ngakuthakathe wena hayi after today hayi emva namhlanje hayi emva namhlanje noma ngathiwa kwenzekile hayi after today no say no it's a no what I mean uyazi ngiyenzela ukuthi yazi noma uhambe ejobeni noma uhlangana nemphupho ezangoma efaka ubuhlalo isikayiphuphi lesiphuthane le into engakwazi nokubhula akusabisa ngobuhlalo awusulokhu ushwabana ifakele nje ubuhlalo ubona ukufaka na into ephuphile uyazi mawubuka nje ukuthi kodwa uthi khona lo nidlozi la kwalona ke lento yakubona kodlozi la utshela ngobuphuphi into engazilandi inyongo ivele nje yathula ubuhlalo yathatha ukoti into ethola ngefoni ethwasa ngefoni SMS phinde bam SMS uthwasa efonini imphuthane lento uphuphe awususa bala ibhayana nje libhinqele ngani awuna Jesu ngaka osibhingisa amandla ngaka kasibule ngaka usabe into ephusa igazi leyimbuzi kanti nasaphuza igazi lithi wathi abathi sithi wasibusisa wathi lokhu igazi laphuza yayi wena phuza wena uphuzile nawo nawo ikhonto iphuzile yayi ikhona igazi oliphuzile Jesus usile nathi ayikho into enze usathana ngayikopela uNkulunkulu usathana kanalutho ulindela luze ngapha kwamakhala kwenziwani bese nayo kwenza athi phuzana ngithathanele imphuzo ngoba manje ngeke ngilithole leli ayi bese uthi yazi noma uhambe ejobeni uhlangana nje lezinto ehlangana nento ephuzile bese kuba uneligasi liyakhuluma asidinga ushona usayithulela nje bese kuthiwa liyakhuluma okukhulu kuneli ka-Abel liqoqa lamagazi agijime ematwini iqoqa lamagazi agijime enyangeni kusho lona igazi lephuzi lithi lona kuphethe igazi kaJesu phakathi kwakhe khonke ememezela amandla uJesu avuke ngawo kwabafileyo ungafi nomaphi afeli noma yikuphi not you hawu abanye badla inyama yabafileyo manje baqinisa into zabo lokuthiwa ama-devil worship kuthiwa ma-satanist kuthiwa manje badla inyama zabafileyo ona ayikho inyama oyidlile uhlangana ukuthi njengoba uhlela akazuyidla inyama athabathe isingo asihlephule wathi lokhu umzimba wakho ohlesha athi hlanini sisiqondisa isiteshi nje bafowethu hayi isiqondisa isiteshi unama besengathi siyahohoza ebandleni kaJesu kodwa ikhona ifrequency esimasithi 93 bese siyangena kanxa kudala uSathane efake iphela ngapha ku 91 ayazi lento singena ngaphela
usizwa sesigena nje sithi babethola into kanti ulathi wangena ulindo kanti kunasonke ayisuka madoda nanka manje sanibonani ninanzana kaKristu sanibonani ninanzana yegazi sanibonani ninadla umzimba kaKristu sanibonani ninahlanga olukhethekile ikhonke sayidlala lento yamemezela njalo glory to God wafakani kodwa siyidla njalo athi njalo niyamemezela ukufa nokufuna kwamandla aphakathi kwakho nyakaza amandla kaSimakade. Glory to God. Mina ngithi amandla sithandazeni yazo sithandazeni uyabona nje kodwa sesiyothi amen abantu bengabe sathi baba wena wawo ukhuphukile wehla sekuphelele stage uyasizwa nje singena khaka abe sathumesha nje hawu Nkosi yami thiwe lo wangena ugogo hey uyabona ke lo wangena ugogo wakho mawuthi ayilandele history kagogo wangena kwethu wayevele ukhokho vula kwenyanga utatazela uthi bona ingane kaSibani usho ukuthi phethe into enkulu njengekayisi hawu nathi khona yasingenayo hayi ngitsho umthala wethu athi laba bamamkelayo wababa mayo kuba abantu kodwa ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu siyibo singabantu abashindwa thini wa understand lamadlenyana uthi sinabantwana bakaNkulunkulu besithi futhi siyibo yazi angazi ayikhoshela abantu ngoba kwakwanele ukuthi ndithi singabantwana isihle futhi siyibo samukela amandla avela kuNkulunkulu namandla wavalelwe phakathi kwenu nihambe ngawo nikwenze konke kufanele nikwenze emva kwegama likaJesu khona amandla namandla sawamukela avalelwe kithi namhlanje ebusuku ya-activate akuzukuphuka itulo ungazukani bayi-activate uzobona iy'tulo zethu nathi akusize zethu siyibolekile manje ungaphumi nesonto ngiyacela please ngegama likaJesu ngamandla namavalelwe kimi egameni likaJesu ngiyasho ungaphumi nesonto isitulo la ushuthi lento ephula iy'tulo ayizukusebenza la noma ngathiwa mandla ngithi lawo mandla aphula iy'tulo angasebenzi la zaphela iy'tulo emasontweni siyaphuka pheke yindaba ade khona amandla aphula iy'tulo bafethu please lezi iy'tulo sisezethu wamukele nje lamandla amnandi futhi mawuwachamela kahle akhithime nje negazi uyazi ukuthi kubaluleke ngani ukwachamela kanjani kwenza la yonke into ingasahambi kahle around you kungekho into positive kungekho into ethi khamba kahle la kuney'phithiphithi ney'yaluyana ney'fungufung neseyiphula iy'tulo yazi nje ube nokuthula athi ukuthula kwami nginipha khona athi okwami ukupha kufana nokupha kwenza athesweni yakubalisisa kodwa kini uyabona nje lamandla lento engisho ngifuna ikuthathe kusekulelozo ngidla ngokutshela umama Londi mase sekuphithizela yabona mase kukhona izinto eziningi bese ngisahamba ngisaya ezweni lapho nje oh God mangeke ngasho njalo ngithathe ngiswelile yazo fike ngibuze lokhu ukuthula yabo lokhu ukuthula kusuka singakalungi izinto kodwa uthi I have peace ngathi ngisale sengihlala la ngabe ngisabuyela nje emhlabeni nangisho ukuphuma emzimbeni ngisho ukuba kuwe nje ngithi abantu bangavalela kanje yiwo la ukuzomakiyana usisini abesethi athi ungatatazeli unganyakaziswa angabazi wesabi angasho around kodwa asho phakathi kwakho athi ungesabi nawe athi ungesabi
but it is well. Kuhle konke akhathazeki. Kukhonto ekhathazayo. Yazi leyo nto uyithola mawathola lento engayiwisi itulo. Mawathola lephula itulo. Kuye kuthi makunyakaza around nawe bese unyakaza. Ngoba wayithola kunyakaza vele. Manje izinto ezinyakaza around usize iphule nawe zokunyakazisa. Awukwazi ukuma nje sifuna athi uJesu makunyakazisa sifuna sola athi nje peace be still. Athi thuthi tu. Yebo angamemezela kakhulu njengoFaith. Athi thuthi tu. Peace be still. Bese umoya nolwakhe bese kuyamlalela. Yamukelana umathi. Kamoya ongcwele azothulisa. Ngoba usasonyakaza bazalwane emhlabeni. Sonikhazela masibuye masiqhubeke. Sasonyakaza emhlabeni. Kodwa ingakho ngithi asiqale emthandazweni. Alibonga igama lika Jesu. Emthandazo nje ngathi siyagcaba siyakhwifiza siyakuncindisa sikwenzisa siyakweqisa umlilo. Yabo umlilo lo ngweqisa wona. Amen. Amen. Ukweqa umlilo ke mfundisi uphemela lokho ukuthi yithi noma hlangana nani nofaka iziphandla zabantu. Hathi ngimsami nongathi usehlinza abantu abawu35. Ngeke azangihlinza ngiqinisile. Phela ngikhonze uBhali ngibukela amandla. Khonza umdali. Ube bahlinza labantu banabo bebengenaNkulunkulu. Usafuna ukumbona into ngahlinza uNkulunkulu. Lohlezi lapha kimi. Akwazi ukuthatha umese. Abesemqala. Amhlinza uNkulunkulu. Hawu ufuna ukubona. NoJesu baba uhlaba ngoba kokuvuma uNkulunkulu. Ukuba ingabavumela ngingakho zange sathi sithi siyambamba bathi mfunda abantu bathi sifuna ukuthi kwasikuthi amandla kho. Bathi babe ngashayeka phansi. Yiwo lawo mandla. Esiwakhulekelayo ebusuku esihamba ngawo. Khona izinto kufanele mayifuna once zabizwa ngegama kwabizwa kwathunywa igama lakho lamenyezwa ema-altar obumnyama kwaSathane esihogweni. Hamba abantu abakubiza ngegama he bashile. Abizwa wrong. Khona izinto efanele ithunywe kwesizobamba mayifika ishaya phansi. Yayikhulekela leyo nkazimulu phezulu. Sibakade makayehlise. Sibekele iphumele phezulu kwethu. Amen. Amen. Ukuzokubulala abantu kungasibulala thina. Nokuthinta abantu kungasithinti thina. Lisazothintwa ibandla. Uyabona le bandla lamabhodlela namafutha lisazothintwa. uNkulunkulu ufuna liveze amandla alo. Mina ngisho leli lamanzi namafutha namakhandlela namatshe lisazothintwa. Kuzo saleze egazi. Kuzo bekuthiwa khiphani phela amandleni. Mina ngisho zona lezo. Lese bebeleze ihlanganisa ivangeli nedlozi zisazothintwa. uNkulunkulu uzobethi hlanganisa sibona. Athi kuma lapha eceleni nevangeli lakhe. Ngoba vela kukaze wahlala ameceleni bese efuna ukubona. Ukuthi alikusizeke phela idlozi lakho lilodwa. Mina Jehova akasiyi uNkulunkulu wedlozi. Kusazothinta kodwa nina hlanga ukhethekile. Othinta nini yobethinta inhlamvu yesolako. Inhlamvu yesolako. Wena uyinhlamvu yesolako. Igazi lika Jesu lizawukhuluma lapha phakathi kwakho. Amen. uNkulunkulu lobe nginika bona bazalwane. uNkulunkulu. Amen. Uyazi ukuthi umthandazo angufundise umthandazo. Umthandazo bazalwane. Pray about. Umthandazo mana qala ngawo. Qala ngayo ngisho njalo ukufundisa ngila eNewcastle. We can ngithi mina siqale si-exalte yena. Thina boFaith basithandaza. Eqaleni wawukhona uNkulunkulu. Wadala amazulu wadala umhlaba. Uyisimangaliso ukuthi wakhuluma izwi kwabakhona. Kumile kuze kube kalokho. Uyayizwa into engishoyo? Inyakazisa i-identity kaNkulunkulu. Uyazi masisho njalo uyayethi yimi engadala izulu nomhlaba. Awazi ufunde encwadini kaIsaiah akavele phela odalile. Akavele phela.
i-identity yakhe evela ethi imini umnikazi wezinto. Uma umthathu yomisa lapha uNkulunkulu bazalwane siyamphakamisa masithandaza simbeke lapha phezulu bese sibheka kuye elithi njengokuba uMose ayiphakamisa inyoka ehlala kanjalo indodana imele ukuphakanyiswa ayiphakanyiswa lapho siyayi-exalt siyibeka lapha ephalini phezulu bese silokhu simphamisa sifuna ukubona into namandla angavela azabe ngaphezulu uma igama lakhe sewophezulu bese siyathandaza bese sisho sithandaza izithembiso wathi wena ngihlale ngakwesokunene sakho uzuwenza izitha zami zibe yisenabelo senyawo zakho angisho ngibona ukuthi ukuphi yena nami sengiyahamba ngithandaza mina uNkulunkulu ngizohlala ngakwesokunene sakho bese kusho ukuthi esokunene sakhe siphakeme yindawo eyiphakeme lezo mangifike bese ngifike ngihlala lapho vele zonke izitha zami zingaphansi kwenyawo zakho automatically haleluya angisadingi no fire no power yabo fire no power angisamdingi phamsena ngambeka lapha phezulu bayikade fike hlala lapha phezulu ngase ngimbuka ngase ngimbheka angeke umqolozela ngakuphumeli ubuza uMoses wahlala naye baqolozelana kasivulo kaNkulunkulu yaphumela kuye umehlela abantu bathi abathi condensa ngene kulo ubuso bakhe akusiko lo besibujwayele unikele uJehova amadodana akhe inkazimulo yakhe imnika udumela ohlezi esihlalweni esiphakemelo khulekani kuyo ohlezi endaweni eziphakeme la kungafinyelela umuntu khona akakho ngaya kuye afinyelele kuye ngakho umethi ngiyakuphakamisa usuke kusakuleyo ndawo bese zonke izitha zakho yisale ngaphansi kwakho ayikho into engamelana nawe bese iyaphumelela sesiyawuthini na uNkulunkulu emingakithi ubani ongamelana nathi abe siyaphumelela asithandazeni ke namhlanje ebusuku uvele uphakanyisiwe uNkulunkulu ngeke ngathi ke liphakanyisiwe igama lakhe ichulu angisho wona umhlaba esihlabelelayo thina bofendezi ngama worshiper ngempela yazi futhi singama ministering worshipers sisihlabelela ngempela uyabona into ehlatshelelayo singaze siyishumayele sithatha umhlabelelo ngisushumayele ngempela ushumayele lapha phakathi kwami ushumayele lapha liphakanyisiwe ezulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba ngithenge kulezi insuku bazalwane liphakanyisiwe ngempela igama lika Jesu lingaphezulu kwamagama onke inkinga ukuthi bazalwane sithandaza kulo lingenawo amandla mfundisi usho sekukade ibandla lithandaza egameni lika Jesu lithi igama lika Jesu linamandla kodwa amandla asemva kwegama engaziwa niyezo bazalwane manje uNkulunkulu ungithumile kulezi insuku ukuthi hamba ubuyisela amandla egama lawo niyezo bazalwane hamba uyobanika igama lami linamandla engangilinikeze wona lise mazulwini alibonga igama lika Jesu ingakho mangabe lingenamandla uzama ukukhuluma phezulu kwentinganyakazi amen kanti uma linamandla liba namandla adudulayo niyezo bazalwane you command things izinto zinyakazi into ayisuke la ihlala isuke hayi ngoba simlinga uNkulunkulu bazalwane lokho akusikho kokumlinga kodwa ilento liphathe linamandla hamba nalo linamandla okugudluza intaba liphakanyisiwe ke uNkulunkulu kushoda ukukholwa kwethu it is our faith bazalwane ethe uNkulunkulu eliphakamisile ukukholwa kwethu kwalehlisela phansi kodwa namhlanje siyamcela uNkulunkulu aphakamise ukukholwa kwethu asiphe ukukholwa okuzohlangana negama ukuze masikhuluma phezulu kwentaba intaba isilalela masithi imfula yishe phambi kwethu imfulishe masithi izifo ayincibikale izifo zenze njalo zingakwazi ukuresist igama anganilehlele highness lehlele kufeni lehlela ukuthi labuya linqobile alizuqala ke namhlanje ukuphelela amandla phakanyisiwe mazulwini emhlabeni nangaphansi sizothandaza ke bazalwane eNkulunkulwini uma umuntu ethandaza sisuke size ku service niyazi bazalwane cela ukuphanela ogama nje mawuzothandaza ukuthi ngisaku service niyazi bazalwane amen yo service uNkulunkulu okufanelwe ke kukhona vele kodwa ngakekho ngazi ukuthi uma imoto ingaservice ihamba ithi ndandanda
wena wazi uyilahle kanti udinga i-service bese uyithatha uyisa ko-service ayishintsha injini ashintshe yonke into wena ama-gasket wena ayishintsha athi uyabona njengamanje le njini yakho intsha uhambe ngemoto ngempela uma ushaya ukhiwa wami uma uhamba uze ukuthi iyavula ngoba isevisiwe. Namhlanje busuku sithandazeni siservice uNkulunkulu obakuvalelwe kithi kwasemaphakadeni ukuze masibuya siba ngabantu kube ukuthi uNkulunkulu bunamandla okukuthwala ukudlulisa amandla kufanele sidabule ngawo kulesi sikhathi yona wesizowacela namhlanje busuku uNkulunkulu siyathandaza. Amen. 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 Kodwa mhlawumbe usizwise lawo makhe. Linake lami lithi avusa uJesu kwabafumene. Ngiyakhumbula ngamalanga ngathi ngizwe kuthiwa long live the spirit of Christ. Long live. Long live the spirit of Christ. Lo yamoya kaNkulunkulu namandla avusa uJesu amandla angelinganiswe namandla abakhona emhlabeni. Kwakungamandla angazange abe khona ngaphambili. Kwakungamandla angaphezulu kwamandla uNkulunkulu adala ngawo umhlaba. Ngoba kwakuzobuyiselwa into kuzolungiswa into yayonake so kwadingeka amandla amakhulu. Asithandazeni ke ebusuku simeni ngeyinyawo. Lithi iBhayibheli abakhulekayo kuye bayokhuleka kanjani bengakholwanga. Bese umbhali la angene ku dialogue nomoya ongcwele athi bayokholwa kanjani bengashungezwanga. Angithi yabonje yonke lento engishumayela abazalwane awena nje ongathi kuyabhora siyona lo mama lo oqala athi uzothandaza kodwa bakufanele athandaze bese lokho eshumayela ingobona ulazi wena ufunda iBhayibheli. Amen. Hallelujah. Lithi iBhayibheli angithi basifuna ukukhuleka basifuna ukukhuleka kwasho ukuthi sifanele siqale stick ukukhona. Hallelujah. Sathi masifake i-dipstick kwi-face asesiyabona no kuzoba urisk uvele sithandaze nje kanti ilokhu nje. Amen. Bekuzoba wrong bazalwane ukuthanda masithi sifuna ukukhuleka sasesibona ethi i-faith i-right yini manje ukumisa kahle ukubalansisa i-faith lithi ke bayokholwa kanjani benganjani. Hawu mangithi nje ngitshela ukukholwa kanti usuthi angishunyayezwe uNkulunkulu bese ke kukhona into ayishoyo bo baba bami madoda kaNkulunkulu athi bayo shumayela kanjani abangathunywanga. Ubuwazi ukuthi nje iprocess yokuyothandaza le ubuwazi wena ukuthi ukuze uthandaze umthandazo effective kubiza ukuthi ushunyayezwe umuntu othunyiwe. Mhlaba ngiyangizwa kodwa angisafuna ukusuka enlightened emhlaba ngiyangizwa kodwa intaba nemawa kunanele lento ngithi mina uyazi ukuthi into enza imthandazo yethu ingaphenduleki esikhulela sizile ukudla sifaste siyitshentshe protocol siyilandelile kungenze ubuwazini ukuthi inkinga ukuthi asikholwa masithi siyakholwa ukukholwa kwethu sishunyayezwe abantu abangathunywanga ngoba ukuyothandaza nje ukuthi fanele abe khona othunyiwe bese yashumayela uma eshumayela bese uyakholwa uma usukholwa bese uyathandaza. Prayer njalo hawu mina ngisho ukuthandaza nje ukuze ukhuleke kubiza ukuthi ukholwe. Ukukholwa kunamandla lokho kwathenjiswa okunezethembiso angeke ukuthole noma ikuphi noma kubani akukho kuyo yonke intshumayelo ufakazi nawe kudala ulalela intshumayelo ziningi intshumayelo oyizwile selokhu akholwa selokhu asikade kushunyayelwa ukholwa zintshumayelo kodwa bawuthi uyakhuleka kwenzeke indaba ilapha emuva angathunywanga uyashumayela. Abantu benkosi abakwazi ukuthandaza uNkulunkulu abezwe othunyiweyo namhlanje busukumile phambi kwenu useshumayelile uma ukholwa
egameni lika Jesu asikhuleke. If you believe in what God had said, let us pray. Khuleka ukholo. Amen. Umukholwa konke kuyenzeka. Okhuleka egameni lika Jesu ukholwa yikho okwazi ukuthi sekwenzekile. Kholo uNkulunkulu, ukholwe naye izwi lakhe. Akhona amandla emthandazweni. Namhlanje ebusuku Church of Jesus Christ Intercessors, bantu bakaNkulunkulu abakhulekayo, hambani nothandaza kwenzeke. Alibonga igama lika Jesu. Yonke lento ebikhulunywa la intshumayelo ethi thandazela phezulu nanka amandla. Ususwile ngawo kholo. Mawukholwa asithandaze ebusuku. Ngifuna ukuyivuthisa. Wena ucatshiwe wena. Nezingabo zasezulwini. Ngakho thandaza. Wena uluhlanga olukhethekile wena. Igazi lika Jesu ligijima lapha kuwe. Wena uyi blood group yakwa Jesu. Wena usu blood group A no D no Z. Awusiyona udokotela yisho. Wayishumayela lapha phezulu kwakho ngishilo last time. Ngathi intenza sihlale nayo izifo bazalwane. Oh cancer no TB no sugar akusibona bethu. About blood group A B C D kuze kufike kuseni. Wena blood group ka Jesu. Nino gijima igazi lika Jesu emzimbeni yethu. Hayi cancer. You have no place. Namhlanje ebusuku deny your blood. Iphinde noma ngawami waya kadokotela wathi blood group Z. When are you not a Z? Ngoba isifo ihlala kithi nje sesaba blood group Z. Sasiyu blood group Jesus. Kodwa namhlanje ebusuku silanda blood group yethu. Our blood type is Jesus. Gaza kijima kithi elika Jesu kanti uzohlala. TB uzohlala. COVID uzohlala. High blood pressure with diabetes yakufunisa. Gaza elika Jesu. Nayinganekiso siyahamba nje. Isho ukhondolo nomthendo wakhe ngitho na usasiyo blood group yabo. Awusi blood group yabo wena ukhoza ongekhoza. Hawu mina ngumadisi ongemadisi nje. Noma ngikuwa nje ngumadisi ongemadisi. Mama nje madisi kodwa umadisi ongemadisi yami. Umadisi nje ongemadisi yena. Ngwaka madisi ngafikela kodwa ngumadisi ongemadisi. Ine blood group. Ine blood type yasezulwini. Glory to God. Bazalwane isifo fana ingcibileke zinshini. Why we are saying these things bazalwane emhlabeni kusazovuka izifo. Ziyeza. Manje fanele sikufica ugcabile unegazi esingakwazi ukuhlala kulo. Hayi ukuthi asizukufika engesikwazi ukuthandaza siyivimbi. Angithi ikhanda umuntu vele. Abe sebeyijova lapha egazini leli. Bayazaje manje blood group Z nje. Njoba blood group Z bayazi blood group Z fanele bamfaka idose engakanani. Bakujova nje wena uhamba uthi ngiphethwe ikhanda. Hasi nje ngizwa into ena uthi sithatha igazi ngasikhathi bethatha igazi bathola iblood type yakho bakutshela bese basho ukuthi nginikeni ukuthi lokho balungiselela into ezayo ukuze sizohlala kahle. Kodwa namhlanje egameni lika Jesu igazi lakho alo-resist izifo. Alo-resist ama-disease. Let your blood be resistant to every sickness, every disease, every type. Hey, khona nezayo. Gazi lakho lingamukeli. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegazi lika Jesu. The blood of Jesus. Show not igazi lika Jesu khuluma phakathi kwami. Khuluma ne-TB, khuluma noshukela. Khuluma ne-cancer. Speak against. Speak against. Speak against. Speak against all disease. Speak against every sickness. In the name of Jesus. Asithandaze ebusuku. Baba egameni lika Jesu Kristu. Inkosi noNkulunkulu wethu. Owamthumela emhlabeni ezakithi. Siyabonga uNkulunkulu ngomsebenzi opheleleyo.
imimoya yonke amadimoni onke nayisazozalwa ngegama likaJesu owanqoba i-Hades wathatha ihluthulelo lawo mandla adabula ngawo yiwo lawo busuku esimi phambi kwawo yiwo lawo esidabula ngawo yiwo lawo esisho ngawo. The gates of Hades will never prevail over us. The gates of Hades will never prevail over us. Siyanqoba ebusuku amasango eHades ngegama likaJesu